Kuboshwa insizwe kaMkhize eLamont yayezile icala umkakhe wakhathazeka isigwetshiwe lensizwa wakhathazeka umkakhe wasukuma waya kumshumayeli uGumede. Shumayeli wenkosi, umyeni wami uboshiwe futhi usegwetshiwe. Ngicela uba uNkulunkulu angisize ngoba ngazi ukuthi ingane ngizozondla kanjani. Wayesethi uGumede ngizofika ekhaya ngizokwenza inkonzo ekhaya. Wayesekhona ishobo zami wayengekho uShembe wayela. Ngoba njengoba lapha epulpiti usamhlabeni wonke. Uma fika waMkhize akhuleke amngenise lo mama abesecela ukuthandaza aphuma memeza inkonzo abuye aqala inkonzo athi mayeqeda lapha khona umthandaza bese eguqa nje banguqile athi wemkhize uyafuneka ekhaya. Wayesethi mama usana nenkosi waphuma wahamba. Ebusuku uMkhize mayelele uzwizwi limnamaza lithi wemkhize uyafuneka ekhaya. Avuka vusiboshwa. Athi khona izwe lingihluphana zithi iboshwayo usiyeka naMkhize uyanayini yabona wena awulazi ijele usugwetshiwe. Ngeke nje umenyezwe izwi ubusuloku siphazamisa siyeke silale wena. Lifika lalizwi lithi wemkhize uyafuneka ekhaya wagcina ngasayithinta iboshwa thula ngoba vele indaba yakhe kukhulunywa naye. Ekseni uyezwe uyamenyezwa uma phumela ngaphezulu bese kuthiwa lunga uhanjiswe ekhaya lakho. Amen. Walunga wasengena imotweni zikahulumeni waphindiswa ekhaya wafika wabekwa. Uma efika esangweni uyakhuleka emzini wakhe umkakhe ungaphandle uyawasha. Uma ephenduka umyeni wakhe wabaleka wangena endlini. Umyeni wakhe akazi noma umkakhe asamdingi noma mhlawumbe endlini sekukhona omunye umuntu abuya landele. Uma ngena afika ahlale yedwa umkakhe ngale ekitchen uyeza ukugoqogoqo. Ngesikade abuye umame ubuye uphethe itiye namabhiskiti afika abeke phambi komyeni wakhe. Bese bebikelelana. Uthi umame yise abantu abamisha ukubona ufika ngibaleka. Kufika uShembe ebusuku. Wathi angilungise itiye namakhekhe ngo-10 uzobula ekhaya. Ngiphe
siphuza itiye wangixoxela ukuthi nami angizange ngilale ebusuku ngibeleselwe yizwi lithi wemkhize uyafuneka ekhaya uthi lelo zwi baba yizwi lomshumayeli okade la endlini ufike wavula inkonzo wasethi wemkhize uyafuneka ekhaya waphuma wahamba wathi ngisale nenkosi bangcwele siphambi kaNkulunkulu amen